ngasho uthola ingcingo. Hayi Ngifonela kuthiwa khona nje obhuti ababili abangifonelele ukuthi angizothatha imoto lapha ngithi ukusebenza. Nenkontraki lapha ngasendlini. Hayibo. Kwayibona ukuthi hayi ngathi awuthi ngithi ukuziba kancane, ngithi ukufocus nje kumina. Uqala uqede isimo lesikuze mhlambe uzobuya jaha dikhambe kusezokungaphezulu kwalo. Impela. Hayi ucabangile kodwa ke vele iyinkomba leyo msebenzi ukuthi hayi kuyalunga khona kufani. Nami ngibona kanjalo. Phela ngikaze ngisakuthinta ngilandelele ngenxa yabantu abaningi kodwa bengazi ukuthi ngoba ngiyazazi lezi zinto engisuke nginikeza zona ukuthi ziyafika lapho kufika khona ngiyobona ngawo usufika usufuna ukuqhubeka ngoba ubonile ukuthi kwenzekani. Ngithi namhlanje mkhulu ufuna sizogeza ngiyathemba ukuthi uyiphethe inkukhu noma singayithenga inkukhu bese ngoba sodinga inyongo phela sigeze imithi yamathunzi nani sihambe sile empuphumeni. Kanje kunalawo maphupha asathe uba khona. Sekunamaphupha. Ngoba ngingaphupha nje ngisemfuleni engathi kuphuma insile emnyama. Kwathi ukuthi ngabuye ngaphupha nje futhi izinyo libulile. Lama ngabe usesikhundleni ngathi izinto zakho zingaba uyabona umuntu osuke eseyikhundleni njengezabafundisi kanje ngizumzekela ukuthi mhlawumbe ngibadlulula inkolo noma ngithi inkolo injani. Ngathi into zakhe angazenza esithe ngathi angacasha mezenza kungabi into ezobuka abantu bonke ukuthi hawu umfundisi nawe uyaba nenkinga ngoba abantu uma usebenza ngabantu noma uwumholi wabantu angazi bavele belindele ukuthi wena ubi nezinkinga. Yabona njengomzekelo njengoba nami ngumakho ucoshelele singamane kulinda nje kuyothengisa. Angithi lento isekuthenini yenza kahle kuzuthola okuhle. Especially idala nje ziyancikisela. Ngicabanga ukuthi ukukhulekela lezi bani ngokusheshsha nje bese sikhuluma empepheni sikhulumela umuthi nanakho ilento amakhandlela. Abantu bazobhubha ngamanzi. Awuthathe isilwane sowesilisa nesosazane kanjalo nakubantu kube khona abantu azobathatha kuze kuzoba khona isizukulwane ngale kwalokho abantu bazobhubha bephela. uNoah nami sihlukephi? Yebo mina ngikho enkonzweni ngisangoma kodwa nginesiphiwo sokubona izinto engakenzeki. Manje indaba ezimbi soyifeza ugxa umphahla umlondo abalondoza intana nabafilokazi. Ngiyakhuleka amakhosi amakhulu. Songonakoshana ngandaba umthetho ntshaso ndaba ezisogumla amagwala ngiyakhuleka abantu abadala. Songani makhosi amakhulu akomsolozi kodwa nongalo siyakhuleka bogogo nomkhulu. Songani makhosi amakhulu akomdletho umsinazo ngoma nabafiwa amatame efinko umithongo lihleli ngisingethe ngembethe ngiphisa umsebenzi ntatha lengisebenza wamakhosi amakhulu. Abanikazi bempanda abanazi bomsebenzi. Ngiyacela ke abantu abadala nihambe kanye nathi nisikhusele nizivikele. Konke sokwenza emntwaneni kwenzeke kube impumelelo. Ndawuwe. Yake. Hayike sesihembeke emkhulu. Konke okunye angifuni ke sikuveze emakhameleni ngoba into esike siyenze siya umuntu simgcabe sihambe nezinhlanga ezivulekile. Ngenhloso ukuthi akuphumelela igazi angithi lihamba nobuthi simgcabe bese sithi simgeze igazi inhlanga zivulekile bese ke sesiqeda ke sesimfaka kumuthi wokucupha ke uqina ukuthi yonke into siyayibopha ke manje ayingabe saphindele emuva kodwa ke angifuni ukho sibonisa pha ke bese kufanele kubulawe nambala inkukhu ibulawe ngandlela ukuthi isuphulwe ikhanda noma iswa intamo ithule edunga enhloso ukuthi angisazi ukuchazile umakhosi athi kuvalwa ini noma sekuvalwa lo mkhokho owenzakele ubhuti omncane banjwe nje suphulwa nje ikhanda njengoba uyibonela nje nawo siskidake la sikidiso zangoma kasho ukuthi bafike ekhaya phela bafike ekhaya uMr Mndabela uyayazi lento kita asho ukuthi bafike ekhaya awusuka nakhuya awusuka nakhuya sengizwadedela ke nani namanzi asempophumeni nizibonele nizizwele ngalokho sibe sempophumeni kodwa niwazi umsindo nazi yalezi inkukhu nazi yake inkukhu zasempophumeni ivelile lapha kancane cameraman
ukwazile ugcine sikwazile ukuthi asitshontshela iveze. Ningawi-ke. Oo. Letak pa men. Pun mo. Ya, itu selesai. Ngiyakuveza nalokho kuzokwenzeka ngithi. Alright. Lapha kube sekezwa ngempela-ke umfowethu bhuti omncane lapha esesuswa-ke yonke le mikhuba eyagilwa shuka mama wakhe. Suswa nje kuqedelwa wonke umsebenzi noma kuphuthulwa wonke umsebenzi. Abe sewuqalile uMakhosi Ntombela. Sefanele aphinda asuke la aqonde emphumeni siyohlambulula ngabe bohlambulula idalwa, eyohlambulula idlozi, eyohlambulula amathongo, eyohlambulula nayo uqobo. Ukuze phela-ke akwazi ukuthi abe nogazi kubantu, kubuye namathongo akubo amembathe